Right. Right, njani? Ngikukhumbule lazi. Ngasusho mina indlela ekukhumbule ngayo. Angisiphe biyazi njengoba ngikuvumile ukuthi namuntu engithanda naye. Yeah. Ya noma izinto zingekho right phakathi kwethu and kumele ngizame ukuthi ngimkhiphe kodwa nje kuyafana nokuthi umuntu osakhona. Khululeka baby mama. Kodwa ungasabi mina vele kade ngithanda nabantu abanabantu kodwa ngihlonipha lokho. Okay, ngiyajabula ukuthi you understand that. Ungasabi. Yini, uyamazi lo bha? No, ngiyamazi. Kwenzakalani la? Kusho ngoba ungakoni siyajona sasenami. Qhamuka phela uma banele. Kade ukukusonga phela isikhathi usuzobuza ukuthi kuwena kwenzakalani. Uhlangana. Masamukela. Usazi ukubhampela mina, usazi ukukhuluma nami kanje wena. Emva kwento eyenzile, yebo sengiyakwazi ukukhuluma nawe kanjalo. Azini. Cela ukukhuluma nawe la eceleni. Hayi Hayibo mnumzane. Uba wena ucela ukukhuluma nentombi yami eceleni. Phela umuntu osancane lo ngimnaye ungavela ufuso uzofuna ukukhuluma naye ukhuluma nami. Uyangazi ukuthi mina singuba. Mawukwazi ukulungela ethula wena ngikhuluma nawe yazi. Ofesi Mawukwazi ukulungela eceleni. Mawukwazi ukulungela ethula. Uyangazi ngubani? Uyangazi khona ukuthi ngidumekani nabo eceleni. Habo ofesi. Wena ufuna ukukhuluma nawe. Ofesi. Uzongenzani ofesi? Uyangazi ukuthi ngidume ngani? Ngibeka lapho nje phaka. Yaboya mfana. Nawubuza uzongiphetha ngisekanje. Hawu. MGCO with Smash and Whiskey Bear, the best winning collabo. It's me, baby. Baby, no matter what you're doing, no matter what we're having, hello. Baby, no matter what you're doing, no matter what we're having, hello. Hello, baby. Your highness is here. Oranges. Manje njengoba unjena nje kusuka ekuseni kwenze njani? Mfethu. Ngekuzwe ikholeni mfethu into eyenzeke izolo mfethu. Kwenzakaleni ngitshela. Ngithe mfethu ngithi ngiyajola mfethu nomzo qhamuka iyani baba kaBoy. Lapho sibhizi mfethu siyajola. Qhamuka iyani yena. Lapho mfethu sibhizi siyajola mfethu kumnandi qhamuka iyani yena. Lapho wengana nokuthi bengiqhamuke lapho ngoba phela kade ngamgcina. Futhi ke nake bese ngizibe isikhathi eside kabi ke nje mina. Kwase kwenzakalani ke basebalwa noma? Mfethu balwile phela bala lapho mfethu ubaba kaBoy angazi ukuthi ngiqhamuke laphi ngoba ubese ngizibile nje isikhathi eside. Ngene uthi utholele umuntu omusha mfethu. Manje wena uzokuthi njani? Uzokhetha abantu. Phakathi ba. Ngizobathatha bobabili ngizokhetha abantu ngizobathatha bobabili. Bobabili? Lebo babili kunani kanti? Uthole nabo kani? 2021 mfethu ilonto nje into esivumelekile into esiyenzeke kununani ngoba phela ngiyabathanda bobabili. Lo munye babengane yami, lo munye ubhefama omusha and uthanda ukushisa lusha mfethu kumnandi so ngeke ngize ngikwazi umyeka futhi akekho ngimisele ngokumyeka. Manje mase kuvela ingane phakathi kwenu uzothi kaba ingane? Hayibo mfethu eyabo bobabili inganawo amadoda amamawuthu yabo bobabili. Njengoba kamzonje bekholelwa esizulwini
Mase ingane kumele yenze lamasiko. Wena uhlanganaphi? Uzokwenza njani? Uhlanganaphi? Hayi futhi ke ngizobona futhi ngeke sikhulume ngento engakenzeki. So dibana namhla siyenza leso sikhathi. Sisi. Can you hear me? Or you think I'm high? Or you take me higher? Or you getting big? I'm in love with the spider, and there's no divider. I've been gone 'cause I miss ya. Clip flip, I think that you caught it, and we're going crazy. And they think I'm in love with a gangster. Hook up a dia, listen leaves and yum. You're black but you're yummy. You're my voodoo, you know I can lose you. Hello, babe, can you hear me? I think that it's getting smaller. I'll keep on trying, so you keep on smiling. Baby, my ride or die, you're my do or die. Hello, I was gonna say bye. Baby, no matter what you're doing, no matter what you're having, hello. Baby, no matter what you're doing, no matter what you're having, hello. Listen, baby girl, I'm yours to answer for you. All I have to do, babe, we need to play and play me. Having to survive every time, babe, I'm dreaming. It's my heart, my love, can't believe me. Yeah, uthini? Kodwa mangasamukela. Bazayiphula inhliziyo yami. Uthando engithanda ngayo ngalo. Ngaze ngawuphula umoya wakho. Ukufuna ngenze njani? Njoba uzosondela isikhathi esingaka. Mina bengimele lokhu ngitendana nawe. Ngingazi ukuthi uzobuya nini. Ungangitshelanga ukuthi uzobuya nini. Le gap obuyivula phakathi kwethu ubivulela ba. Yebo khona ngiyamfunga bese ngazi inkinga njengoba zonke ithandana. Kodwa benginethemba lisilungisa zonke izinto zokuqala phambili nothando lethu. Kodwa wena usufika move on. Just like that. Ngimuve on emva kwesikhathi esingakanani. Kunini mina ngakulinda? Wena ke le gap le ehebivulo wena ke lo munye ukhamukile wayivala. Ngoba lokho vele okufuna noma ungasasho ngodwa lokho okufuna. Ayisho. Anamahloni. Ngikuthanda bese namanye ngizakuthanda. Nginicela. Ngicela sibonane. Ngifuna ukukhuluma nawe bese nombuzo. Kumayelana nani? Umbuzo wakho umuhle kakhulu, umuhle impela. Futhi angicabanga uphendula. Ngizophendula. Kodwa zonke lezi impendulo nazo nofuna ngibuza zona. Sizophenduleka mase sibonana. Oh, okay. Hey, anginankinga. Okay. Ngicela sibonane ke in 30 minutes time endaweni efanayo. Sana senhliziyo yami. Iyathokoza njalo inhliziyo yami ngikhuluma nawe.
Singakwazi ukuhlangana la Joy ukuhlangana khona in 30 minutes, please. Uyazi nje hleli ngiready baby for wena. Alright, sina sami. Le ndoda ubekwa yini fusilana wena? Wena bekwa yini lana? Izolo bengila nokhwini wami wafika wangilwisa wena. Namanje ngikufica futhi usala. Wena ndoda kahlahla ufunani kumina? Ake ngimnyanyisa. Ngimnyanyisa ngempela wena. Ake ngihlanyisa wena. Nazi. Lala nasikhutheni. Uzohlukana nokhwini wami. Queen wami lwana. Nayizolo ngificela naye wangilwisa. Uzohlukana nokhwini wami ndoda. Ndoda. Ngikutshela kanye. Yezwa. Dlalela kude. Noma wengane yami. Oh, Elzi. Hey, ngizokubamba kudedele njenganye mkhizi. Wena usiyekile Yini? Hawu, yini? Hayi so. Wena ukushaya wena. Wena ukushaya wena. Ngikwahleni bafethu, ngikwahleni. Yazi, yabo njengoba nginibizela. Ngifuna ningidlelisise. Ningidlelisise kahle. Wena Mzo, ngathi koma ngakutshela kahle ukuthi naye umuntu, naye ubambe wengane yami. Wena nje ngichithiza ngawe nje izungu mina. Ngize kuwena, baba boy. Ubungizibele sonke lesi sikhathi. Usiyaqhamuka. Angikwazi ukuthi ungiqhamukelaphi, kade ungizibele sonke lesikhathi. Nini ngizama ukuthola mina. Ngingakutholi. Angifuni ukuthi ungiphendule. Ngifuna nazi-ke njengamanje ukuthi ngifuna nithandane, ngizothandana nani noba u2. Hayi, ngiyakubona lokho mfana nalentsha le. Msangano. Okay. Msangano. Usakhuluma nje. Oh, yes, no. Hey. I'm back there. Hey, good ass man, come back. Yeah, right. Sure man. Hey, you down? Come here, you come here. Hey, umuntu senjeni vese? Akho. Hayi, senkingi. Uhlezi unenkinga nje ngingazazi. Yini awubhemile uqalekile. Hey, mfowethu, inkinga iphele. Yini wakathi userious? Angisayikhumbula le second le ngade ngisanda kutshela ngayo. Ngingade ngilokhu ngiyishela. Leyo Yathi ithanda. sivuyavuma. Tsange kuyikhona into engenze yona. Imiqalo yakho. Sengisame nayo, qhamu umjidala lo mdala lo abanengane nayo. Hawu. Sala nalo mjidala lo sibangayo yona. Uyazi izolo phinda yenzani ke manje? Yangifonela izasihlangana ngitshe sinabele soyijolela nengane lo mjidi mkapile. Hey, ingane lo usofezo. Nalo mjidi imbizile futhi. Sifina sihlangana lo mjidi futhi same ndawo. Bana, nizoba yi-threesome manje. Phinde futhi banjani ongaphansi waqhamuka. Wathi asimene into esiyenzayo. Sayikhuluma nathi kahle ke manje. Wasicela nje kahle bese sibheke emehlweni ukuthi ufuna sibe isithembu sakhe. Ufuna nibe isithembu sakhe? Mfowethu. Manje wena ke bafawathini uqala lapho? Hey, wakwezwa apha nalonto amachita ebesithembu somuntu esifazane ngokusemthethweni nje ukuthi wonke umuntu uyazi. Hayi. Man, userious? Mfowethu, ngiyakutshela ucela singadlala ngalonto.
Kumanje ngoba ungizwa ngishizo lami ngathi ufuna ukukhala ile ndaba bese ngapha ngamthanda lo mntwana bese. Kodwa ngingikwazi ukuthanda mina nentombazane nendoda bese siphanqane nje soba u2 kube nje official ukuthi mina nayo siyathandana nayo. Yaza lapho sinoba kwengane yayo kube nje into esemthethweni. Hayi bafazini. Ngeke ngivume mina. Bafethu khuleka mfethu. Lo muntu lo uthanda kancane mhlawumbe. Kodwa izinto kumele yenze baphansi umoya. Yabo? Lo muntu lona mfethu ungamyeki. Ngoba ngiyabona uma ngithi miyeke uzovela ukhamba kwimali. Yayibona. Relax nje mfethu ubuka yazi lo muntu lo qhubeka kube ukhwini wakho. Naye lo mjida kuzoba ukhwini wakho. Yabo vele into efuna lo muntu iyodwa. Yabo dilana nalento enifunayo kuphela. Hayi namukela kodwa ngathi udlala ngami. Wena ubungayivumi manje lento kuthiwa intombi yakho ke kwenza nje. Lalela mfethu nami bengengize ngivume. Kodwa yazini okubalekile njengamanje ibhekene nawe leshandise baba leyo nto leyo. Wena into kumele iyenze iyodwa mnganami. Iyodwa mnganami. Relaxa ubeke phansi umoya uthathe lo muntu umsondeze eduze angithi awuthanda ukuhlukana naye. Qhubeka naye ke lo muntu kodwa phela ungamfaki la. Into kumele uyenze wena mfethu ukuthi udlale le game afuna ukudlalisa yona. Nimxhaphaza. Naye lo mjida lo. Siyibona. Ngoba naye lo mjida ngeke egcinele kuyena. Yabo ngona njobe seke wahamba sazophinde emasha. Showcase singaqoqela ngawo. Tshela mnganawe ngiyakutshela. Ngikutshela ngempela. Inxeba lami kaliveli kodwa ngiyakwazi. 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 So manje lapho malume. So kamba kanjani malume? Ufunani wena manje? Awutshela ngidlalela kude nami kanye noma ngane yami. Lalela mfethu, musungithatha 14. Asirelaxeni le ndaba sixoxa nje njengamadoda mfethu. Lalela, yabo lo muntu wakho uyadlala sobabili. Njengamanje thina fanele sivule imiqondo. Yithi manje fanele sidlale ngaye mfethu. Ithini fanele simqaphaza? Baba, uqonda ukuthina le nkomo yakho mfethu. Uma inganamba lesikhuluma ngayo la. Alelani majeti. Ngiyaxolisa ungena inkulumo yenu. Ahlala kufanele ngabe ngithulela. Kodwa ngoba ngamajeti nami ngumjeti ngizongena. Bukani bafethu. Lo muntu osifazane lo ngithandana naye ngoba u2. Ufuna nazana. Akwayizwa plonto wena mfethu umjeti. Wena uyayivuma lona kanjani? Mfethu. Lo muntu lona udlala igame. Nawe dlala igame. Phela. Noba u2 niba amajita niphinde niphile. Nimbonana eroundini nisaluthana hayi indaba okhidisana. Ngoba lo muntu udlala ngani uzophinde nibona abanye abantu abagrand qhubene impilo. Uzobe sesele yena. Yibona. Relaxa. Yazi ihleze iphikisana ngezinto nendoda kodwa this time. Mfethu. Ngathi ngivumelana nani. Ngiyakutshela mfethu. Ngiyadlalwa mfethu, badlalana igame. Ya, akube yithina manje bese sidlala ngaye lo muntu mfethu. Ngakusiza vele ngapha ku-stress silokhu sistressa ngasixabana sinuke sinepana ngayo. Ngizogcina nilimazana la eroundini bafethu. No, ngoba utshe inhlaniphile mfethu. Ngizolimazana. Asimxhaphazi. Chaphazele. Asimxhaphazi. Yes. Nayo-ke ngidedela yabona bafethu. Ngene. Wena nto efunakalayo wena bafethu. Ya bafethu. Yabona uzophila kamnandi lapho nababuya kethu vele. No, ngiyangala. Ave sasizamsana bafethu. Seasonal orange. Indaba vele.
Uyabona? Angifuni ukuthi ungiphendule. Ngifuna nazi-ke njengamanje ukuthi ngifuna nithandane ngizothandana nani noba u2. Hayi, ngiyakubona lokho Msangano. ufana nalentsha le. Msangano. Wow! Okay. Msangano. Usakhuluma nanje. Ehlo yaza kudidisa. Ukusho manje. Ubuza la. Ngale thula wena ngikhuluma nawe yazi. Ofesi Makwazi ukulungele. eceleni. Makwazi ukulungela ukuthula. Uyangazi ngubani? Uyangazi khona ukuthi Ngikhuluma ngidumekani? nabo eceleni. Habo Wena ofesi. ufuna ukukhuluma nawe. Ofesi. Wenzongenzani wena? Ofesi. Uyangazi ukuthi ngidume ngani? Yeah, I guess. Lalela phela makhipha umese wena uzoma phambi kwethu. Umese. Hayibo Delani ngeke umese. Hayi ayikhani. Asho sasingawukhiphi ke Mele awuphela umese bafethu uyasabe ngizoma phambi kwekhipha umese. Lazi ubukhala usibona msengisikile. Madoda. Yini manje? Ngiyashuta manje. Usho ukuthi ukhala inyembezi? Ngiyashuta. Hayi mntanami. Hayi khuleka ngiyashuta. Delani wayishayisa ngalo. Ngiyashuta makhuleka ngizebeka mina. Ayosho phela amakhono sokuzweli. Hayi sithi moya. Vele iphuma nje kanje. Akuzange. Sezidlala ngani?